Hallelujah. Hallelujah. Sesandla ukubingelela baba uvalentine baba kamani umama kamane ngelo baba bonke umama nogogo omkhulu osisi nobhuti nabo bonke abantu abasha bezokusikhona egameni elihle kaJesu. Esishilo-ke ubaba ukamane ethi ubaba uJobe wasemalangeni umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, uNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu empilweni yami, kukhula kwenzile empilweni yami, ngiyabonga usuku engazana nayo ngayo efike empilweni yami khona impilo kade ngipilo specific lalithi anawo amandla okwenza ngokwakhe athathe over uNkulunkulu Jesu. Empilweni yami kwakukuningi kakhulu lokho ngey'nsuku engamukela ngayo uJesu. Empilweni yami kwakukuningi kakhulu, khona umfana owangena eShumayela ebhasini, angijwayele ukugibela ewani manje ngisebenza eMasiphenye. Wathi uma engena eShumayela lezo y'nsuku enganquma empilweni yami ukuthi ngathi ngiyamdinga lo Jesu. Kwasho njalo empilweni yami ngathi nje ngiyamdinga lo Jesu. Kwathi ngakusasa kwangaba khona angikwazanga nje ukusebenza ngalelo langa, kodwa ngayi emsebenzini lapho ngibhocobele nje ngingavumi lutho. Kwathi ngelanga elilandela kwakulosine kwaba khona ngoba wayekade eswele uNkulunkulu emthuma empilweni yami. Waba khona uthe uma ngabe ekhuluma wayekhuluma ngqo nenhliziyo yami. Nganginalelo culo empilweni yami elithi anginawo amandla okwenza ngendlela yami, ngidinga yena lo Jesu. Amen. Lezo y'nsuku nje kwakukuningi kakhulu kumina lelo culo lelo, lalikuningi ngale ndlela. So nje bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu kweyami impilo ngokwazana noJesu. Amen. Inzuzo enkulu kumina. Ngizokwenza inkonzo nje engeyinde emfishane. Siyambonga uNkulunkulu nje ukuthi nanoma kushaya isikhathi siyaphila uDisemba. Isikhathi esinesiphithi kakhulu empilweni zethu nabantu bethu. Kuningi okwenzekayo ngoDisemba. Kanti ley'lingo zikhona. Baningi nje abazoduka mhlambe bey'tshela ukuthi ngoba hhayi kuvaliwe emabandleni noma mhlambe abekho abazalwane eduze bayithuke sebona. So nje isikhathi esinzima esinesiphithi isikhathi esiphila kusona manje sinomoya omningi wokudukisa ungaphezu komoya wokuphilisa ngendlela ukuduka kwabantu okuyibona. Akukuningi-ke phela nje ngizocela sivule encwadini incwadi isililo sizovula chapter 3. Isikhathi nje esimbi kakhulu kuthina esinabantwana, siyadukisa kunezinto ey'ningi ey'vele engathi zinhle ziyajabulisa. Kunabantu abahamba nangey'moto lapho ekudukiseni iy'ngane bayithathe bathi beyojabuleni bafike ubuye ngasajabuli. So nje isikhathi esibi sokubona abantu ngoba izinga lesidakamizwa liyanyuka. Izinga ley'dakamizwa nje linyuke kakhulu. Umhlaka 1 khona engababona bengalalanga lapho ngesikhathi kuthiwa hayi ngomhlaka 1 Disemba. So nje abantu abalali idakamizwa ngokuduka. Lithi iBhayibheli isono savela ngoku, ukufa kwavela ngesono. Okusho ukuthi usuxabene noNkulunkulu uma ngabe unesono. Okuyinto efanele siyiqaphele kakhulu empilweni zethu, ngoba uma usunesono kusho ukuthi awusenaNkulunkulu kahlala. Lokho siyakuthola kuGenesis lapho uNkulunkulu ebuza u-Adamu, Adamu unguphi manje? uNkulunkulu wayefuna ukubusisa u-Adamu, kodwa manje
sibhekeke nathi ngokuDisemba ukuthi singalahleki. uNkulunkulu uyasifunda. Singayenzi silahlekile. Sesenze okunye uNkulunkulu uyasibheka ngasasithola. Adamu ukuphi manje? Ngithatha uAdamu iqiniso wathi Nkosi ngizizwe lapha ngasekhaya. Abanye abantu uhlangana nabo la kade maze konze umuntu usumbuza ukuthi manje uyathi hayi ngizalisa izinto zami kamama kanti uyazi usonile mayeza lapho uNkulunkulu uyakhuluma naye. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi usasigcinile sisindisiwe ngomusa hayi ngomsebenzi wethu. Sizocela isibuye chapter 3 sifunde verse 40. Ucela Verse 40 ufundeka kanje. Masiphenye sicinge izindlela zethu sibuyele kuJehova. Usizwe kakhulu namandla izwi yasiphilisa yasiqondisa efana nekema esandla nazo zonke nangalesikhathi lenkosi awukhuluma ifihlo nomuntu Jesu. Masiphenye sicinge izindlela zethu sibuyele kuJehova. Akukuningi engizokusho bazalwane nokuzokuqeda phela nje ngibona ukuthi izinto esizozenza ngoDisemba lalesibhekisisa siphenye sicingisise iy'ndlela zethu. Amen. Njengoba ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi kuningi okudukisayo nabantu ngisho bekhuluma bamasoka bakhuluma indaba abayikhulumayo uze uyithele. Lezi zinto esiyibukayo la emnyango sengathi izinhle kodwa ngigcine ugaxele ugcine unenkinga. So nje asiphenye sibhekisise indlela zethu ngoba ukona kuyasixabanisa. Uma sesonile sisuke singesenayo kulula ukona kodwa kunzima ukuyela kuNkulunkulu. Ngisacela sivele ku-Isaiah chapter 59. Isaiah 59 sifunde verse 1 verse 2. Masiphenye nje bazalwane sibhekisise iy'ndlela zethu siy'dingisise iy'ndlela zethu ukuthi kahle kahle zime kanjani asisikhathi inuku. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Amen. Iloko nje bazalwane ukuthi ungathiwa kwesinye isikhathi ubhuqa uthandaza bese uzoxakeka ukuthi hawu bathi nje igama linamandla noma uNkulunkulu unamandla kepha esami isimo sangalunga. Ungasaqaphelisisanga ungasaphenyanga ngokusisa indlela zakho. Kubaluleke kakhulu ukuthi ubheke ukuthi wenza kanjani uhamba kanjani. Umphostoli Pawulo izincwadi zakhe ziyasitshela ukuthi siqaphele ukuthi sizenza kanjani izinto, sinquma kanjani, konke nje sikwenza siqaphelisise. Ngoba ububi bethu ungenza ukuthi sesiguqe sathandaza sadukisa sakhuleka senza yonke into kodwa uthola ukuthi akuzwakali lokhu okushoyisa ukuthi ububi bethu sehlukanisile noNkulunkulu. So kufanele sibhekisise ukuthi lithi iBhayibheli
isandla sikaJehova asisifishane ukuba singefinyelele empilweni zethu nendlebe yakhe futhi ayivalekile lokusho ukuthi uNkulunkulu masithandaza uyasizwa but inqobo nje thina esingakwazi ukubhekisisa indlela esihamba ngayo asiyiphenyi indlela zethu asiyiphenyi indlela esenza ngayo izinto sazi ukuthi okuphophula kakhulu esike sikusho ukuthi ngisindisiwe kujwayelekile lokho kujwayelekile kakhulu ukuthi umuntu ngisindisiwe but kodwa engabe saqaphelisisa indlela zethu iloko nje bazalwana okuningi ukuthi ake sibhekeni iy'ndlela zethu umuntu uyasithanda izwe sidona unfortunately liyadukisa linombolo esimangaliso kabi ekutheni bonke so nje asiphenye sicingisise indlela esenza ngayo izinto uJehova uyasithanda iyalalela uma ukhuleka abanye abantu baze bathi-ke uNkulunkulu uyaphuza ukuphela ngiyamvumela ukuthi uyaphuza because okushitha akaqaphelisisa ngendlela amen ukushithi uyakhuleka nje kodwa manje akaqaphelisisi indlela yakhe kubaluleke kakhulu ukuthi uqaphelisise uJesu uthi uma ngabe efundisa abafundi bakho ukukhuleka ngithanda lakhona ethi anothi usithethele izono zethu njengoba nasibathethelele abasonayo amen uJesu uyazi ukuthi kuneblock kumuntu noNkulunkulu ifu engalenzi ukuxoxa kubalulekile uma uzokhuleka ukuxola kubalulekile ukulungisa indlela yakho ukuze ukwazi ukuthi uNkulunkulu akuzwe amen yakho ayivalekile ukuthi ingezwa inkuleko yethu isandla sakhe asifishane usefinyelele kuthina yiloko nje bazalwane ngiyabonga.